Kithi bebe abaningi babo bengawathengile bengene mahhala beqashelwa amabhasi konanda nje enanda bephuma amabhasi bengamabhasi bePhumalanga ngoba Angaza kwethu kuphina kuphi lafunye khona lombuso njengamanje ubingelela uyena mathina ucebisa intombi zimqoma lamehlaka abanye baqhumela imali ziwazi ngara wethu ungabe usuku lakho lokuqala lancotho wenza sure ukuthi press subscribe button share pen comment wenza sure ukuthi wa like uze njalo mase kufaka amavideo ube wena oqala uthona notification yanganza wethu usijula laphana usekhulume indaba ethe ukujula kancane umethi abantu abaningi eThekwini bebehamba mahala noma ke bebelanda amabhasi bese benikezwa futhi amathikithi njengoba ke ephinde veze ukuthi yena ngokwakho ukhona umfowabo noma ke umfo abemazi obephethe amathikithi ongena mahhala lapha ngokucuzeka bese kuba abanye ke abathenge amathikithi engane zabantu beqhashaza nkosi yami abanye bengena mahhala lapha ke kuyimpucuzeko. Ngiyafisa ukuzwa kwena ukuthi ngempela emva kokulalela le video ezolanda la ukuthi kuliqiniso kangakanani lokho kushiwo lensizwa ukuthi ngempela abantu laphana bebengena mahhala kodwa ke kube ngazi ukuthi bangena ngemali ngoba bebenikezwa amathikithi futhi bephinde belandwe nange-transport njengoba beshuthi nalaphana konanda bebelandwa ngayo transport. Ngaphandle ngokusho isikhathi sakho mntwana sekhaya bamba nayo ivideo bese uyaphawula egcina nokhohla ukusubscribe share uphinde wenze sure ukuthi uyacomment uma uqeda ukulalela ivideo. Danko. yabona lento kumele kubonga uGay mfoka Ngcobo siyabonga weGay Ngcobo ngoba lento ukuthi abantu bengena mahhala emcimbini iqala uGay uphumela yena obala mayenza umcimbi ethi kuzongena mahhala ngala inkinga omcineka abafuni bona ukuphumela obala bethi ngena mahhala ngoba izinto zabo bazenza ngobuqili bafuna ukubonakala sengathi uma benza umcimbi impucuzeka abantu amathikithi bathengile abantu amathikithi bebe abaningi babo bengawathengile bengene mahhala beqashelwa amabhasi konanda nje enanda bephuma amabhasi bengamabhasi bePhumalanga ngoba ngokuhlala phela umuntu uzinze khona la eThekwini konanda nakoNtuzuma bekunebhasi ebiphumile ihamba ithutha abantu abebeya kwimpucuzeko ibhasi nebhasi binamathikithi. Mina ney'nkabi zami enginazo la eNandi impela bephethe amathikithi amaningi ebekhishwe umcineka amathikithi bese uba ne-transport yamahhala ibhasi ebithutha abantu bayisa kwimpucuzeko. So-ke ontshatha bese bezoqhamuka bezothi umcimbi obongena kona ngemali ntshatha khathide mfowethu iBhayibheli uyalazi kodwa manga nifuna ukuphumela obala nikhuluma iqiniso ninamanga amanga ntshatha ngoba yonke into nafuna ekuhlezi ukuthi ninabukelise kubeni iqiniso nilazi khathide ngobe yekanamanga bafowethu. Mina ngikhuluma ngomuntu obephethe amathikithi eNandi bowaphethe amathikithi eNandi mahhala nebhasi la mahhala ebelithatha abantu. Ingakho ngithi ufuna ukubonga uGay ngoba uGay akakhuluma manga uGay usho nje iqiniso ngena mahhala nabo impucuzeko eningi labantu belingene mahhala ilabo nalabo bebethenga amathikithi abekudlalwe ngey'ngane zabantu ezinye zathenga iningi labantu belingene mahhala liqashelwa amabhasi eThekwini konanda nakoNtuzuma la nginesho khona ukuthi nginabantu ebengixhumana la eNtuzuma bahambile eNtuzuma ngebhasi la mahhala namathikithi amahhala ibhasi nebhasi belinamathikiti. So-ke yekanamanga mcineka yekanamanga ingane zakwethu khulumani nje iqiniso ingakithi wena Gay mfoka Ngcobo sibonga ukuthi wena ngoba ufuna into yakho inabukelise ukhuluma iqiniso uma wenza umcimbi ukuthi kuzongena mahhala kodwa abaculi bayakhokhelwa manje laba kungenwa iningi labantu abangena kwimpucuzeko bangena mahhala kodwa bona sebefuna ukuthi amathikithi asuke ethengiwe. Hayi yabona nje kulo mculo omcineka nontshatha ningamaqili kodwa-ke siyabonga-ke iy'ngane zabantu lezi ey'ngenile mahhala kwimpucuzeko akade ningenile lapho kwimpucuzeko mahhala siyabonga ukuthi ningenile nabuka abaculi mahhala. Inkinga nje labahleli bale mpucuzeko bangamaqili baphila amanga nawaphila amanga khathide nawaphila amanga ntshatha niyawaphila amanga mfoka Ngobe niyawaphila amanga ninomcineka ninamanga mani ninamanga. Gay mfoka Ngcobo uyinkunzi ke ngoba uqamba amanga wena ukhuluma neqiniso into yakhe ihlezi neqiniso abaculi uzobakhokhela kodwa abalandeli usho kuyipost ukuthi bangena mahhala hayi lento yobuqili yokuqamba amanga ukuthi kuzongenwa ngamathikithi kodwa uyazi ukuthi ntshatha nisuke nihlelile nomcineka amabhasi azothutha abantu amathikithi engathengwa ngoba nisaba ihlazo.